2 minutes bazalana kubonga uNkulunkulu la ukhona. Ungasakutholanga ithuba lokuzonga la uthi ngiyamazi, ngimbonile baba wena umuhle. Umuhle uNkulunkulu wethu. Umuhle baba wethu onamandla onke. Siyabonga moya ngcwele ukusiphatha kahle. Siyabonga uNkulunkulu wethu ukusifinyelela la sinakhona ukufinyelela khona. Kunendlela baba wethu osiphephise kuzo. Ebesihamba ngokwazi nokuqonda kwethu kuzo. Kodwa wena wasisingatha moya ngcwele. Namanje Nkosi yethu siyabonga. Sibonga uthando lungako sipha lona nsuku zonke. Babona amandla kwasindiswa thina. Kodwa umusa wakho ufinyelela emakhaya. Lasihlala khona moya ngcwele. Wasindiswa thina kodwa umusa wakho ufinyelela ebantwaneni bethu. Siyabonga uNkulunkulu. Siyabonga baba wethu. Siyabonga uNkulunkulu. Umuhle Jehova ngcwele. Impela uNkulunkulu wethu uyakhazimula. Sisho njalo baba wethu nakulezi sikhathi. Sithi baba kunye siyazi uyakwenza sikuboni. Kodwa siyazi kwenziwa nguwe. Siyabonga ukusihambela phambili moya ngcwele. Sathi ndawo uNkulunkulu olungileyo. Sathi ndawo baba wethu onamandla onke. Siyabonga baba wethu. Ay siyabonga baba ngcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga baba wethu. Ay siyabonga. Siyabonga umusa wakho Nkosi yethu. Siyabonga baba wethu umusa wakho sihambela phambili. Siyabonga moya ngcwele. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Impela akekho njengawe. Impela Nkosi yethu akekho olinganiswa nawe. Sibonga nokuthi awusibeki ngesola izolo. Ubona kusha njalo kithi. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga baba. Siyabonga. Siyabonga ubangcwele. Awenza kahle uNkulunkulu wethu empilweni zethu. Wenza kahle empilweni zethu. Wenza kahle ey'koleni. Siyavuka izinto ey'koleni. Kodwa uNkulunkulu uyasisingatha. Siyabonga moya ngcwele. Siyabonga baba. Siyabonga. Siyabonga moya ngcwele. Impela wena wethu ngcwele. Impela wena wethu uyabongeka. Nkosi yethu siyabonga. Zingani ibongo zethu bazalwane. Zingane. Nkosi. Jesus siyabonga. Jesus siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga baba. Siyabonga baba wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Siyabonga baba wethu. Siyabonga uNkulunkulu wethu. Sukuhlabele sidlule entweni enzima kodwa ngaye siyaqoba. Hallelujah Jesus. Sidlule imweni enzima bazalwane. La ukuzwe khona ukuthi angishiye phansi ngiyeke ngoba ngathi akusiko kodwa ngaye siyanqoba. Sizovuthisa lo mlilo kubantu abasha ukuthi noma amadolo esesinda. Cela uNkulunkulu uthi Nkosi angingcononga lutho mawungekho wena. Mawungekho wena ngiyize. Nkosi. Jesu. Siyabonga. Sibonga nokuthi sona bazalwane safelwa.
Ngisho ngaye ejele manje uyofuna ozomela izono zethu angeke abe khona. Kodwa samelwa. Khuluma ngendoda mina ngisho ngayivalela ekamereni. Ungathengi ama-slippers, ungathengi igown. Mawuthenga inkosi ngiyabonga. Ngiyabonga Nkosi. Bazalwane kulungile. Kulungile. Haleluya. Ngiyavuka nje bazalwane. Ngiyavuka mangizwa abantu abasha befakaza ngalendlela. Singathi uNkulunkulu angavusa nongakabona umehluko. Lento ethi Nkosi ngizohlaliswa ukuthi bakhona othi mawubenzela bese bayeza bazofakaza ngizwe. Khona ngizokwazi ukulinda. Ngoba enye into esibulalayo ungezwa. Yabona applyile ngineshow sisiwami kwake kufika ihora la okuyibuze khona ukuthi kazi bayitholile inyona. Ngoba kukhona okudatshulayo kufaka umgqomeni. Kukhona okudatshulayo kuthiwa lokho ngoba usuke saziwa vele ozongena kulesi sikhathi. Kodwa sikhonza uNkulunkulu odedisayo. Haleluya. Sikhonza lowo nkulunkulu. Sizosho njalo abantu abasha. Sizosho njalo sizothi Inkosi kusasemnyama ezikoleni. Singakaboni ukuthi kufanele sikubongeleni. Kodwa sivusa kithi ukuthi sikubonge kunjalo. Ngoba vele phela mawusasesikoleni kuye ngakhanyi kahle. Ubona oma bethu bethandaza bekhala unga-understand ukuthi maye babo. Kanti bayazi ukuthi uNkulunkulu uyathwalana. Mase siye emoshwari singabona ukuthi uNkulunkulu uyathwalana. Singabona kukhona 1 month, kukhona 6 months, kukhona 12 months, kukhona 19 years, khona ngisho 20 years. Ophume esitolo kwacela imoto wagwazwa kanye athula. Haleluya. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi namhlanje sila. Cela ukudedela umlazi uthi ukuphuma kancane ubuye uprepare ngoba khona into oza nayo. Haleluya. Siya